Kube sokuba nabantu engifuna ukukhuluma ngabo abahlupha kakhulu abadestroy abantu lapha ya ku social network ko TikTok na ko Facebook. Kunabantu abaningi lapha yana abaskema ama-video wami, bahack ama-video wami, bawafake lapha ama-video, bafake inamba okungezona ezami. Uma kwenzeka ubona inamba eqala ngo06, uma kwenzeka ubona inamba oyibonayo nje ivela ku YouTube noma ku TikTok eqala ngo06, is not my number. That number is not my. Scam leso. Uma kwenzeka ubona inamba ethi 06, akusiyi inamba yami. Qaphela lapho ke scam leso. Uma kunomuntu futhi ababhizi abantu abaningi bakhuluma naye lapha one group ka Facebook, ababhizi bakhuluma naye ku social network athi uDr Mkhulu unophondo unani na unezinto eziku special in anginazo izinto eziku special, anginazo isibhoko esiku special mina. Iscam leso. Qaphela umuntu okhona ku Facebook othi yena unguDr Mkhulu unophondo loku special, unesikhwama esiku special, iscam leso. Akumina loyo. Umuntu wrong loyo. Uqaphele futhi umuntu ozothi faka imali nansi account number noma hambe phephu noma menzele e-wallet, something like that. Ungakwenzi lokho ke. uDr Mkhulu oyimina awuyifaki imali uma uza kimi. Uza kimi akubhukwa futhi ngemali la ekhaya. Uza kimi sihlale phansi ngikuhlole, ngikunika i-direction nje. Awubhukhi nangemali la kimi. So qaphelana abantu abathi fakana imali bafowethu. Qaphelana abantu abaningi sebaphelile inaso scam esile enasport. Usenasport umuntu owenza lokho ke isigebengu nje esihlala lokhekha inamba zabantu. Qaphelana babukeli beMpuma Kapa TV. Ningathumela imali kuma account eningawazi. Uma uza kimi awunginiki imali mina ngakakusebenzeli. Unginika imali sengisebenza ungiboca nangu lo muntu uyasebenza uyinyanga ngempela.